sonke isikhathi inkosi sale kudinga ukubalekela izwi lakho ukukhuluma wena. Ngoba Nkosi uma kukhuluma wena Nkosi sijabula sonke. Kodwa Nkosi ma sekuthuma Nkosi umuntu onezona. Umuntu onezona, umuntu onezitha. Umuntu naye asemhlabeni ungafani nawe asemhlabeni. Kambe Nkosi ngiyakhuluma ngaphazamiseka imphefumulo yabantu. Bengicela Nkosi wena bona labadala mthoza ukuphepha. Kube uwe Nkosi ozokhuluma. Kuba uwe Nkosi ozokukhumbuza ukuthi ufuna ngithini abantu bakho. Ngoba Nkosi singabantu bakho Nkosi. Mawuthuma umuntu njengami Nkosi. Kunzima. Umzimba wami uyaqhaqhazela. Ngicela ke Nkosi ungiphe Nkosi izwi lakho. Ngicela ngesikhalelo sekhulu amashumi ayisithupha nantathu. Kanti amavesi amabili. Sondelani bantu lo. Sondelani
sengicelile kuwe Nkosi cela ungiphendule baba ngoba ungikhumbuze ukuthi ngithini baba le ndlela amaNazaretha esihamba ngayo yide lapho siyakhona ebuhleni besibili angazi Nkosi ukuthi kufika abantu abanjani angazi Nkosi ukuthi isiteshi ogibela kusona makuya kusona sisiphi angazi Nkosi ukuthi ukhokha malini mawugibela uhamba ebuhleni obuzayo sizokusebenzela lapha ekhaya kepha wena Nkosi wazi konke ngicela Nkosi uthube nami ngifisa amaNazaretha ukuba ngikhumbuze nawe ukhumbuze ukuthi ngeza kanjani kulomuzi wasebuhleni ngifisa Nkosi ukuba sonke njengoba sila sikhumbuze ukuthi seza kanjani uma uza kwakho nomama wakho sebele ekhaya bese ukhumbula bona ukuthi beza kanjani mina ke ngizile ekhaya ngifikile ekhaya kodwa ngifisa namhlanje ngiza kufika kumina njengoba ngicela kubaba ukuthi ngikhumbuze mina ukuthi ngeza kanjani engangikuzele ngisakwenza yini mama ngasakwenzi kungani ngasakwenzi engangithunyiwe lapha ekhaya amaNazaretha angizayela ngasenkeni ngifikile ngama-80s angishulezwanga futhi etimeleni angishulezwanga futhi nanakithi bebukhona uMnazaretha bengiyinsizwa nje yakithi endwele angifuni ukuyichaza ngoba sengadlula khona konke lokho kodwa ngangigula kakhulu ngifisa ukuyikhumbuza amaNazaretha nani mazolo Mtumi say ngagula kakhulu ngifisa uba ungakhohlwa lokho fisa futhi uNkulunkulu angiphe uthando angikhumbuze uthando lokuqala enganginalo ngifika kuleli bandla ukuthi ngisedalo yini manje mase ngingasenga uthando lokuqala enganginalo lwashonaphi uma lungasekho ukuhlala kwami la ekhaya usalungile na hlala kwakho la ekhaya usalungile ngagula kakhulu amaNazaretha emsizweni bami ahamba inyanga mhlawumbe zafika ko-70 machanga mhlawumbe bafika ko-50 ngahamba odokotela ngiyayikhumbuza ukuthi ngeza kanjani khona ukukhuluma kwakhulu inyanga ezulu imilanga ya kuleyo minyaka engafika ngayo nothi ngofuthi likhulumile ngokukhuluma nonyazi futhi likhulumile ngokukhuluma ukuthi wafika la kukhishwe isiso sukhohliwe yini awusulawula kangaka awususola kangaka
wawusuka nabantu ongasabakhulumisi lapha esontweni oyokuthi mawubona kuphenduka inhliziyo ikhona yini mfana kaNgidi wawukuzela khona yini thakathayibeni owabuzana ngicela sonke sikhumbule thando lokuqala noma ngabe uzala ubaba wakho sela ekhaya khona isikhathi unikwe ithuba nokuba khula uma ufika 18 years thatha isinqumo ukuba ukhona uthando lwakho lokusukuma ukhetha inkosi lusekhona lelo thando lakho lokuqala thando lokuqala ngivula abanazaletha ngangivula esiswini ngangeze ngihayize njengentombazana mangihayize ngalesikhathi ngangivuka ngingazi ukuthi lesingakhe ngiyayikhumbuza ngabe ngiyakukhumbuza nane mazolo Sengisuka ufufunyane ebese ngidliwa yinto lapha esiswini kwakunentombi engangithandana nayo engayishelanga eyayifika ebusuku ngilele ephupheni ithi idlula wonke umuntu okhona emhlabeni kodwa mase ngivuka ngabe ngisayibona emva kwaleyo ntombi ke ngangiphithizela idwala ngiyayibona lo ntombi engikhuluma ngayo efika ephupheni kuphela mase uvuma usayibona ngangivusa ngithola indwala lozo lonke zendawo eyisesitha ngithola indwala ngiyayikhumbuza ukuthi ngeza kanjani ngisakhumbula ilokho manje na ngicabhe mina ngifaka unyawo leli banga ngiyalona kodwa ngangikuzele ilokho ngathi mina lesuku kwafika iphupho Matthew 2:13 Yele phupho lafika ngangamashu bengihlala kamashu empelebeleni ngenqabe ukuba ucela itiye belungu ngifundela mfana lithi ngithi 2:13 ngasi funda sezimukile ithi sezimukile bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho mina kwabonakala ubaba ongizalayo ebusuku ngephupho yathi uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe uhlale khona ngize ngikutshele mina ngoba uHerodi uyakufuna umntwana yabonga ukuba ambulale yabonga kodwa yafika ngephupho nami manje bafika ubaba ngephupho kamashu bayazi abake behlale kamashu hayi elokishini lapha emzini wensizwa qala osemzini wensizwa manje sokusemthethweni wafika thayithi nokwami baba ongizalayo wathi mfana wami ngathi baba kwaba sathi sihlezi kahle nje kodwa wafika ngephupho ngathi baba wathi lezi ipoto ezalayo ziyena abasafuna abantu bazokubulala ngiyathubuza ukuthi ngeza kanjani
Lokho ngamthini ubaba ngisenza khona yini na? Manga sakwenza khona ngenzani? Yayithi inyanga ezulu ngelinye ilanga ngithi mawusuza ukuthi kuphela amandla kuphela uthando. Nothingo lokushila. Nonyazi futhi lokushila. Thatha imnazi yakhambe uyifake amanzini uyiwashe. Uyiblome kahle uyiayini ufake eboxini. Bese uhlala phansi uthi du. Ngoba uma usubuya ngeke sikubuze uphuma ngoba ubuhamba ungafuni ukwenza ngangalutho. Ogqoka ingubo emsonto nje ngoba usho ngolutho. Waphelelwa uthando lokuqala. Owathi kuphele kuwe Nazareth. Kodwa futhi kuyenzeka luphele. Kodwa ungabothi kuphelile. Thina sikubona sinathando lokuqala. Sambulo 2, ivesi yakhona la 5 ungayifunda ibeke sizokutshela bese ngifunda. Thando lokuqala. Wathi baba mfana wami, wangikhombisa isibhamu, ndabona isibhamu lesi ngathi baba, wathi sizobulala wena. Wathi abona umkhonto ngathi baba, wathi uzobulala wena. Wathi abona le mulu le, khona le ibhawuthi le nathi le fondo kuyi. Sesithi imulu ngithi imolotshisi, wathi izobulala wena. Wathi abona mase lo wathi uzobulala wena. Wathi yeka yonke into enzayo manje. Yeka. Ngoba ngisadinga wakho umuzi wami, bakusho baba esiya ngephupho. Ngenzeni manje ngoba lento iyangijabulisa lento engiyenzayo futhi yinhle. Kuba ngokuthi ngidume nje lonke izwe. Ngikhuluma ngenhliziyo abantu baba uyangizwa. Wathi hayi mfana wami yeke yonke lento. Uzokuyalela uzokwenzana. Ngalalela. Wathi ubaba insizwa yayibhemela ugwayi ngelisikhathi. Ukhola nje akazakhulume ngapha. Kuyitshiza nje kuphela kumele ihambile kuphela ibuye kuphela isishaya abantu nabo bayishaya nayo. Kodwa ngikhumbula ngikukhumbuza ukuthi wena wenza kanjani. Lokho wenza ngakho useyikhona yena okwenzayo la ekhaya. Angifuni ukusuka lapha. Wathi kumina mfana wami hambe ungikholela kaShebe. Lapho ngikhona khona uShebe. Bakusho ubaba. Kambuza futhi ubaba mina ngathi baba babili oShebe. Ngiye kumuphi baba uShebe. Sikuphakameni ke la. Mina ngikwazi ukuphakameni ngiphendukela ekhaya. Ama 80s ngifuna ukusho ukuthi ngiphunyaka ubuzuzo ngijaka umuntu lonke lento kodwa ngoma 80s ngathi baba ngiye kumuphi kuShebe babili oShebe kodwa uShebe ngamaziyo sokuphaka mina ngimazi lo uShebe ukuthi usethi bamkhomba phambili nje baba mphendulanga mina zathi wabheka phansi Yakukhumbuza ukuthi wenza kanjani. Nawe mntakathekeni isikhumbuze. Ukuthi wenza kanjani. Yeza Nkosi mina ngedwa. Angina overtaken still manzi kwini. Sele ungangishiya.
wangithuma la ebushini ngeke ngihambe la ebushini kuze kusho wena ngoba ngalethwa uwe uma ngakasho wena Nkosi ngizohlala la ebushini ngizofela khona ngoba ngathunywa uwe Nkosi angize lapho ukuthanda kwami namanje futhi akwazi baba ukuthi angishintshe selokhu Nkosi njalo Nkosi wathi angizila namanje mina Hamuza banazathi ukuthi babili oshembe noma ufuna ngiye kuye wayesephenduka ubaba ngibuza wathi buka la ngemuva ngase ngiphendula ngibonga ngemuva njengoba ngiphendula ngibunga ngase ngibona insizwa yakamsomo ngiyikhumbula iphathi ifile kumasentabeni enhlangakazi umphathi ka23 untando uzalo umalume ngathi baba ngibona untando umzala wami wathi hambe yokholwa khona yena Bakusho baba maNazaretha. Usakhumbula intweza kanjani lapha ekhaya? Owuzela usakwenza yini? Mama sakwenza ukwenza ngani? Angisho kuwo ngisho kuwo mfana kaThayini. Wathanda ukholwa khona untando. Angisheshisi. Hayi maNazaretha ngangena isitimela ngiphuma isitimela ngifuna untando. Angimtholi untando esitimeleni. Kodwa bengimbona ekhathe edlulile mangabe kungakutholi ukukhuluma. Kwaze kwaphela isonto oshaya isabatha oshaya isonto kwathi ngumsombuluko kavaleka umphimbo uma bakungenze ngaphoshaya ukukhuluma kungcono ngithathe ingubo ngibeke eboxini ngihlala uzobuka ungikhumbuze futhi ngoba ngalethu uya wathi lapho khona wena khona ushayela uma ngibuzile ngumfushane wathi ngibuka untando lapho untando yila ufuna ngiyokholwa khona kwathi ngumsombuluko ngalala ngavuka ekuseni ngasakhuluma sengivala kumphiko phaka basethi mathe basethi lutho ngoba ulusibili ulusithathu lusine lusihlanu kwayisabatha ngabona ukuthi ayafa ngoba kwangisifuna ngene lutho ngihlala flatha nje wethu la ola nomina ngaphuma naye ngezandla ngimkhombisa ukuthi sigoduke ngofele ekhaya kamba ngaye bathuma ngafuna ngabhaba baba ngaqoqa kwathi ngitholele ngimuva sifisa ngelisitibeni etafuleni ethothi ngathi angimtholi untando angifuna mina ngifuna lotho baba ngifuna ngikhole lapho khona khona yena hayi mina Nazaretha bathi bangifika otho ngathi ngabona insizwa kaMngoma isakhepi ozalo umhlabeni zonke unamakhumbi wokuseka ama-20 ngesikhathi amabili sathi simasihamba ke sodlala emidlaleka ngiyidlala sikathi ikhumbi yakhe wathi uma ekhuluma lapho uma ngihlabela la ikhumbi phakathi akhuluma igama elingisasulayo athi wesibalo uganoneka wathi wesibalo lizwi lapho ehlabela kahle kanje kufanele hlabela ushemba hayi hlabela umhlaba asuka ngamavu ushemba Wenzani umuntu uthini kodwa ngamphendula kodwa ngicasuka ukuthi uthini uthi izwi lami ufuna ukuhlabelela ushemba hayi into engihlabelelayo hayi ungamphenduli ngithule ngathi mangibona ukuthi wathalola ngase ngikhumbula ukuthi ubekhuluma kanje ngase ngiyekela ngafike ngathi ngemini kwasho ukuthi hayi akaboni ngagibele kumbini ngafike ngesekhaya ngase ngihamba sengemsamo mina Nazaretha ngingakhohlwa umsamo Thessalonike ngiyazi emadolweni Thessalonike 4 verse 13 fundelo laqala Thessalonike 4 verse 13 ungayivale ngiyayazi Ngicela ukubuza boNazaretha ukuthi ngokuqala usenalo yini lapha ekhaya 4:13 futhi lesheshisi ngahamba ngayo ngokwemsamo futhi sheshisi kepha angithandi bazalwane ithi kepha ngithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalelele abanalo ulwazi labantu abalele ngilapha nje mina ngalethe umuntu olele uyakholwa kodwa uthi ezulwini wayivala uthi ezulwini lapho khona uthezi noshembe kanti unjani ushembe nani mazulu
ngabaleleyo. Angithandi bazalwana ukuba ningabanakwazi ngabaleleyo. Awubeke isithupha mfana. Khona ukukhuluma okufika la kumina. Ukuqhamuka bengicekele kodwa. Ngeke ilanga sisonyazini. Manje baqhamuka nje. Ngizokusho ukuqhamuka. Sasisonyazini lamaphumulo. Ngicela unitshele uMnazaretha. Uthi into oyibikela ushembe lo. Ayikho into ongayibikela ushembe ungayitholi. Uthi into oyibikela ushembe ungayitholi zifune wena. Uthi kungani ungayitholi lezi la ushembe ucele kuyena na? Zifune wena, ufune uMnazaretha. Ukhumbula inyanga yezulu. Safika amaphumulo. Ngithanda ubani ngabanazo ulwazi ngabaleleyo. Yayiphethe inkonzo kuvala umhlangano onyazini. Ithi njengoba nizela khona benza kumina la. Bese kuba usho ngacela ngithola into engicelayo. Lokhu usho ngifikile la unyazini ngangalalela. Ithi ngifuna ubatshela namhlanje na. Uthi njengoba mbambola inyazi lethela phansi la. Kuzolana abathathu. Amadoda, amakhosazana, amakhosikazi. Ibishume futhi ngene labo la ifona nabo le. Ibibuye futhi kubuye phansi la phansi. Njengoba ngihlezi la etafuleni. La ngemva kwami. Kunolayini futhi. Waba ngasekho emhlabeni. Wamadoda, wamakhosikazi, oyintombi, wamakhosikazi. Njengoba niza nje kumina la. Uma usufika etafuleni, naba ke futhi bayafika la ngemuva. Angithandi uba ningazi ngabaleleyo. Bese ubika. Uthi ke ngathi sobika ngiphendula ukale ngibuka qala lento ngiyibonile inyanga nezulu. Ngiyibonile futhi uThixo namanje futhi ngiyayibona. Ngicela ngibuke ngala qala esidleni. Ngibuze madodana kini ukuthi ngimnikele umntana wenu lento na. Ayikho into ongayicela ushaya ungayitholi. Uma ungayitholi sifune wena. Amen. Abese ngibuza baba kini ukuthi ngimnike yini. Bathi hayi sheku ngamnike. Simbophile. Ekhaya bezizilutho. Noma sipelinda kayenza kahloniphi umuzi wethu. Uthi ngibuye futhi ngibuze intombini. Ngeke ngibone manje lo. Ngimanje nje. Mhlawumbe manje uzokubona. Ma kwenzeki. Ngibuze intombini zithi intombi hayi ngamnikisha. Ngibuze umakhosikazi akenathi hayi ngamnikisha. Uthi bese ngibuza ukuthi ngimtshele yini ukuthi ngeke ngimnike nabathi ngamtsheli. Mara mvumo ukuthi ngikutshele ngiye ngibuza umbuzo ngithi ekhaya wenzile ukuthi ngiye ngibuze nalapho. Bakusho inyanga yezulu manazaretha. Ithi ekhaya wenzile ukuthi ekhaya bathi hayi baba bengake uzabo wenza khona. Usuke evumelene nabakini ukuthi akuthi. Mama thenga ngakutshela ngikutsheli kodwa uba mncane inkosi ukubusise. Ngingamnandi ukuthi nako ukubona lokho kwenzeka kuwo. Bese bethi okhanyile no balofana. Noma zobu bethi ubaba usayibusisela hamba. Ukubusisa kancane kangaka. Kwenza usuke la ngoba bathe bakene ungamniki ishembe lento. Awu mntakathayike. Mntakathayike. Usakhumbula ukuthi wenza kanjani. Lusekhona uthanda lokuqala. Yathi emsana ungihlupa ngoba hambani lokho sesibiza emiziyekini zasemsabeni neze kumina ngoba mina ngivumelana nabakini ukuthi ngikunike into baba ngavumeli ukunike. Khona yonke into la etafuleni. Kodwa ukuthi wena wenzani? Ngeke ngibone uma kunikela la. Indoda ihambe yokushe baba bengicela baba kunamali baba. Bengicela baba ukuba ngibe nemali. Yokushamba nginike 20,000 awufaka isikhwameni. Akhuluma umdluli la. Abadoda ngiyabona la. Keep isikhwama singakho. Ivuli ipheni imali le ayicela ukushema. Igilisiva lesikhwama sakhe bathi nihambe unganikelanga. Ushamba ucela u10 nje kule mali yakho anikeze yona. Ngoba 10 uyocela kuwena awusaphuma. Awusavuma ukuphuma u10. Nasekhaya bacela imbuzi nje. Ukuthi awusenga umntana ngilambile, ngicela imbuzi nje ngidla igazi layo. Hayi ayisithengeke imbuzi. Uma isiphela le mali futhi kuwela shembe ngiyaqala ukuthi uthi sangiphelelwe imali kodwa ushembe ucela u10. Bangamnika. Angithandi bazalwane futhi baba uyiphinde mfana bese uhlala phansi. Kepha angithandi bazalwane ukuba ningabe nakwazi ngabaleleyo. Ube ningabonakala ulwazi ngabaleleyo.
ukuze ningadabuki njengabantu ukuze ningadabuki njengabantu abangenalo ithemba. Hayi mina Nazaretha ngafika into nami ngikhumbula ukuthi ngafika kade lokhu uyaqhabuka kodwa ngicela kumnikazi wakho uthi angikuthanda ukuyena ngafika ngaguqe emsamo ekhaya kithi angisheshisa ngakhuluma ngenhliziyo ngathi baba ngithina ngiyeka shema manje ungivalela nemphilo kasi ngibongela uNazaretha ekho bethu mina ayibonga ma undothi mina ayibonga hayi unenkingi ngase ngibongela umkhulu ozala ubaba ngase ngibongela ukhokho ozala umkhulu code number leyo yakithi kangithi code number leyo inombolo 07 ke seyihlanganisa lento bese ngithi ngegama lonyazi hayi maNazaretha ngalala khona lapha endlini engentsha phela into ngasedeze eParliament ngathi ngivuse ngathi uzakhuluma ukukhulumela yisonto maNazaretha ngathi awukhulumela ngase ngigijima ngase ngiqala isikhathi imoto eziya ngakithi eyikhuphuze phezulu eKenani lapha makuyise bekhuphuka ngo1 ngase ngikhuphuka nzolo ngaqoni phezulu akade umngoma ngoba ufuna ukumuza ukuthi usodaphi lona wayethi lapho afuna ehlabela umhlaba ehlabela ushaya namhlanje ehlabela ushaya amen yetabu keni kwami nomsuku uthandwa uwena khande lokuqala ngavuka amaNazaretha ngaphuthuma labaphezulu waqhamuka umngoma ne20 yakhe ammisa wathi sibala sekuyakhulumeka ngathi singakhuluma ngoma wathi ngoma uyamazi untando ufuna untando ngicela ubaba uyamazi untando wathi ngiyamazi lo wasemantsomeni ngathi njalo malume usota naye wathi sinaye ephini ngajabula ngoba ngithi la ekhaya maNazaretha hayi noma awungangiyenge kangakanani ngeke ngisuke ngoba ngathi umuntu wangilethe emhlabeni alethe ubaba ngathi manje ushambe ngabona kanjani wathi yini ufuna ushambe ngathi ubaba uthena ngeke kushambe lapho khona untando angisheshe kancane wathi yena yabona ngesabatha siyehlezi mhlaka ngentombi ngafika ngoSeptember ekhaya nama 80s ngiyazi ngoku baba ngeke ngisho ngoba niyajaja manje neminyaka emingaka leyo ekhaya ufike ubheda la sifake nejazi mina ngazalelwa ekhaya kanti mina ngami sengidlulile inhliziyo manje siyakhuluma uboyishaya inhliziyo yakho mina ngishaya la ngesibhakela manje phela
Mama wakuthunga yaya kucabanga naloluhlungu kudlula ukukhulu. Sayinte sizosibhakela. Ngoba kucabanga zonke izinto ezingalungile. Ngakutaka besibhakela ithule, laloluhlungu ithule idlule la. Hayi maNazaretha. La shaya isabatha. Wathi umngoma ke ubokhuluma emsamo ke ngolwesihlanu. Usihamba kusasa. Nangaphela ngakhuluma ngolwesihlanu. Kanala mangivuke ekuseni ngizothe ngo6 ngoba sa ngaqoqa ngo6 kusasa. Kahlala umngoma kodwa washaya u12 emini washaya u1 ushonila. Asafika umngoma. Angisadiniwe. Hayi. Bavuka ekuseni futhi emini ngoba ngamlindela umuntu wemoto unamanga awodwa ngeke uthi unamanga ayikuphikisa mase lokho ngikwenele uthi hayi sibanithethe yavuka umuntu yangaduma thena imiphusha yangaduma ngabina ngathula ngokukhomba imoto yakhombanga yena ebese uhamba ngayo noma yena manga noma yeqiniso ngabe ngathula phansi wathi kodwa kulelezayo noma kanjani ke kulelezayo sizohamba ngasengasathela lafika isonto elizayo angasho emsamo kayihlalela thande lokuqala lo ngase ngifuna uzalo lekhaya yazi ngithethe ukuthi yena thande lokuqala ulosibili nokutha ulosibili siqala inkinga uqala ubona umuntu afanele ukuqala fanele ukuqa wena ulosibili lo thanda seka sokuyimpishintisho njalo umngaka angalala nje mathula kwathi ngo6 ongena ingane kaMngoma yena ebhedeni wami angenze lutho ngizame thele umngoma lemona manga uthembeki ngisho kumngaka kuganile ngisho unkosikazi wakho egane wena iganene kodwa meke ukhuluma manga wawezwa ephinde methele bekuthi ekhuluma ukuthi unamanga uma kabani naye ethi unamanga baba kabani kodwa engakutsheli esho ngensizini wafika ingane ethi baba uthi amkhubize bana phela komuso ayingasukuma ngathatha ithawula ngahlamba ubuso ngahlamba ikhanda ngakama ngasula izindawo ezifuneka yisule kanti into yale ekhaya sengiqala yona yana ngishaya sengiqala yona kaphuma manasa lezi ngawongena ekhumbini bafika ikhumbini abantu shoda abantu ababili ngangena wathi umngoma noma ngabe uthiwa lo mina inkosi yahamba ngiyakubona ukuthi ushintshile ubuso ngiyakwazi phela mkhulweni nawe base ngishintshile ke ebusweni kodwa ngibambe ithizi ukuthi ungavezi ngoba imoto yakhe yahamba imoto kwathi endleleni safica umama wakandimande ekhaya konina bakamfundisi Mathabethe yami imoto uyiNazaretha wathi umngoma uyazi mama Mathabethe athi ngechepeni wathi asambe sekuseni hamba lapha nje ubona nathi futhi ngasho ngangeyini angifuni ukusho hamba ubuke nami namhlanje ekhetha inkosi gibela noma wathi nama wathi noma uphila mali kuthula wangena emotweni uMathabethe yasho imoto uMazaretha yathi mayifika la ekheni angiphuthuma manje yathi mayifika esangweni lapho khala khona izinto mayifika eMntabeni yafika yami imoto lapho ayithi njani kodwa imntana kavuka ngehla na akhalaza akubaba ngomlefu hayi manje ngona ikhaya kaNazaretha kodwa ubaba ongilethela ekhaya angizelanga ngibiza umngoma ngibiza umdluli kodwa ngathi ubaba lapha ekhaya ngisakhumbula into kwabo ethi ngizokwenza bathi ngehla lapha akhalaza ngabuka athi baba hayi ngivusamehlo nje waqhamuka uNtaba ngeke la ngeshuba ngamnaka umsana agijima ngane ngafika mbamba yabona ngithi ufaka ngifuni mina ngizamela ngihapha mina ngifuni angifuni ukugcina into ke lo umuntu osazi umuntu angimele angifuni lapho kodwa ngayo la ngakwenza ngoba angijabulisa ukuthi ngibona uNtaba othe ubaba ngikhola khona uNtaba Nzala wenzani la ngathi ngithina ubaba wathi baba la khona angizokhola khona wena waphuma phela phezulu uNtaba uyangasi uyazi ukuthi njani angikhayi ukuzisho kodwa mawubuza bakithi bokutshela bakithi
Bayangazi abakithi. Wathi hawuzala ngathi bese ngijabule kangawo ukuthi ngibona untando. Usho ukuthi ngizokholwa la. Ekuseni banamazaletha. Wena kwilithemba lami themba la wena Asengidwe mngoma wathi umngoma leyo siba angaze ngiphuze utshwala ngangisaba ukuthi ngiyinsizwa ngizawuthekile ngibone sengihlithanya ovala lewo kusho ukuthi mina ngibonakala mina ngiqhula imbuzi ngekho hayi ngangakufunda kodwa ngangibheka usikhethe kwakuyisoka kuthini ibabe masikhuluma nentombi bayazi abaphuma lapho athi umngoma sanokubona umntana sengiyajabula manje ufuna ubhema manje ngisho lapho uzansi sababa ufuna ubhema manje wakhaya kuphela futhi isababa ngathi ngizwe lutho bangabhemanga wathula umngoma wathula ngiphendula umngoma ayeza amaNazaretha ngafika kanjani ekhaya kanje wena wafika kanjani sakwenza ukuthunyelwa ekhaya Fana kathayile ngisho naye wena lunga fana kathayile sakwenza lokho wathi umngoma angazi ngizokwenza njani sibali akuphelele ekhaya khona lapho mo lapha ya khona le ndawo le isitolo manje ngidayisa usisi wale ekhaya ngaphakathi nayi isitolo nje naku ngakukhuphuka ushona phezulu le wathi umngoma phuma la uhambe uthi mawusukude lapha ufuku bheme khona lapha zangathi ishatha lapha futhi kwakho umuzi womuntu lapha kwakuyisihlungu nje kodwa kuphela lesitolo lesakhuza sasingekho kwakuyisihlungu nje kuya ngosihlatha amaNazaretha lensizwa khona insizwa kangigobela emotini emgetana apolisa amangcobo kodwa ayenza umteni sakambulisa ingandela napha nina iyabhela umasika lapha waqala imijezo ukuthi bakhulu lokho ngabishabu kwethu kusibusise kuphela hayi ikhona imijezo ukuthi basibusise nje kuphela ngatholi lutho kodwa hayi lokhu ngokungafungakhiphi service ngangongotha ngathi kwaphuma iluzi ngizobakhipha i-Chester Fit angikhohliwe lokho ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngafika kanjani ngizobakhipha i-Chester Fit bayikhipha sasisibeka sasesibheka lapha ngimvule kubuze khona wala khona ifutuza manje khona ifutuza eningi lapha bafika lapho amaNazaretha base ngilayithi service ngani badonsa kabi asingobo yebo ngithi usukuze lekhaya wathi ngobo hayi kwesibili ngathi bangithi ngobo khona wakubona okuhle ngeza phezulu ezulu phezulu bathi ngiyabuka ukuthi manga awuthi leyanto le ukufanelisa umfana ngibusela phezulu ngeza phezulu ezulwini nakho iyabusela ngifuna ukwenza kwakuyinto engaka ngiyakhumbula amaprofessor Shembeziwe amaprofessor kwakuyinto nje ngaleyo manje ngathi wengabo yini phezulu ngathi ngaphendule phambi kokusobami letho simi kanje ngathi letho
waphula ukugwa esandleni waphula ukugwa esandleni nokwango ufuthi waphunyuka sayigoba ngenyawo ugwayo mangibuya lento ibinkulu ingaba sengibuya into incane ingaba ngiyakhumbula amafoto lakhaya benziwa ngokhethe mina emthetho lento yayibozekile into kule spirit kuphela esivele ngalo kodwa ingangokhethe ifoto kodwa le lawa yenziwa ngokhethe okuthambile ngifika ngaleso sikhathi mina nasana ngoba yini lento ngoba ibinkulu ebishaphezulu uma iphethe umuntu oyigibela ibhanoyi kodwa mangabe ngeke umuntu oyiphonsayo yaphethe uNkulunkulu lo phambi kobusuku ungizowathatha uthi oyiphendula kwavele uhafu ngabe Thomas kaDomphaza amnyazi vele bengiqala ukuyibona ngoba yini le uthaye leliphakathi bakashela wena Nazareth ngifike nemandla mina umuntu ongabe Nazareth ayifaka akayifaka ayifaka le uma ngena nje emanzini obabhathisa ubunga ayifaka ngoba inemiyalo yakho kodwa manje ngibona lezo noma ubani omunye ngibona ibhemu kwa nenzani Nazareth inemdayisa menza adayisa ngoNkulunkulu kabe kanje asisize masobiza umngoma nontando buswashebo kwabila wathi lokhu lethanga ngizobala ngade lento ngigijima ahlaba ngegcubana afika lapha umzali nawe sibali sabuyile phambi kwami lapha yini kumina engawo ngizoma lethi inomuntu uthi umuntu lapha kashela wathi ingoma yenye la kubhema khona hawu wathamba uyithatha bafaka ngathi iyaphaza bayibamba kanje ngejubana ngabuya bafaka ivesa ngathi yebo leza kaboza ngaba phezulu la unethando lekhaba Nazareth sasibizana ngamakhosana sasibizana ngekasuku bathi abantu wabathi phansi lapha wathi hawu le nhlanhla lenkosana ngoba inkosana kanjani ya inkosana ekhapho lapha pho lapha ngapha phezulu kanje kodwa bejabela nabahaza abantu bonke abangaze babili kuphela baye bengafiseke bese libuka ifoto kuthi ubaba omkhulu Bombela amen uBombela eNazareth mina ngambona ngena uBombela uyena uNkulunkulu lo amen bathi manje kwenziwe njani ke leli foto ngoba lifaka umuntu ongakholwa ufuna kalifake leli inkosi nyangezwe izofika imbona bathi abanye lifaka umuntu ongakholwa kodwa leli qhamukaphi ukuthi umuntu angalifaka ukuthi angalifaka ukuthi qhamukaphi kwanda kwakula manje ngikholwa ukuthi akho sihlahla lento yephezulu emafini lento bonani vele emafini uzobiza abantu bakho ngizikhabela hey ngangifake ijezi elivineke enama-strips bathi ngiyifake mina ngedwa ngoba abazili iphumaphi ngathatha ngazohlaliswa la kwakumhlangano nentombi yaphela inkonzo ngiphuthuma yaphela inkonzo yayenziwa kwasebonikelwa athathwa ngayisho lapha ngeza inkosi ingangezile yilapha usachaza kodwa kulezo zindawo ngathi mangibone ngibuka la ngabeka isandla la ukuthi fakele into yami wena ayibona into isandla ngayithi box wathe isandla niyamazi ke mina isandla wasebuka lento asengibona iphonso uyena yini ukuthi ngisisandla ngabika mina nje ngicela ukubika amphuthume bheke ekhaya manje ukuthi khona ngizodlula ukukhuluma sahamba sayikhaya masifike ekhaya eNazareth ngabikela umama uyigospel kathi umama bathi ngikashela kodwa kashela ukuthi into ezulwini isho wathi hawu mdalamisa lamuzi lakho kodwa kakulungile manje zokuphilisa mntana ngikhathele ngudaka ngahamba ngawungena endlini yami eNazareth ngalala phezu komphethe ngaphumula inkomazi ke eqondene ukuthi inginese bese ingena endlini thatha obhesela abantu ngidele iplate ngithi athatha obhesela bawu2 omncane nomkhulu owesishebo no13 yathi mayikhuluma yathi mayisamsama ngathi mina wemabloss sikhona ekhaya uyazi nangoba nangumva wemabloss nangithela umva mina bathi wemabloss wathi ngibona inqaba kashela yithi eManazareth la sakugcina lapho khona se-office
ngeke ulutho emuva bonaba kashaya wangangiphendule umuntu osifazana wathi ngiphendule wasakhuluma izwi la isela winlamba manje nje ingalo wami bakhuluma izwi laphezulu la usakhumbula ngipheza kanjani wathi umuntu bani ngibiza igama lami la injini abalazi bonke baziphole edumile ukuthi akulona lena lika baba lethu leli dumile akaqala ukukhulu leli ngikhuluma ngale kababa wathi bani wathi manje nami bekhuluma wathuma waphuma waphuma wathi mephuma wathi wasekhuluma ngeke baba wathi baba wathi awusho ngani masuhamba siyakashela ngathi mangicasela umngobo bangasho ngoloshanti yami wathi awusho ngani masuhamba usiyakashela wathi mina